Isikhukhukazana esibomvu nokolo. Kwasuke kwasukela, kwakukhona ikati, nenja, negundane kanye nesikhukhukazi esincanyana esibomvu. Zonke lezi zilwanyana zazihlala ndawonye endlini encanyana. Ikati lalithanda ukulala usuku lonke. Inja yayithanda ukulala egcekeni usuku lonke ithamele ilanga. Igundane lona lalithanda ukulala usuku lonke esihlalweni esiphambi komlilo lizifudumeza. Ngakho-ke isikhukhukazana esibomvu sasiwenza sodwa vo wonke umsebenzi wasendlini. Sasipheka, sigeze izitsha, silungise imibhede, sishanele, sigoqe izingubo, sikhukhule amaqabunga, sigunde utshani, silime insimi, konke ongakucabanga okwenziwa ekhaya. Ngelinye ilanga isikhukhukazi sisalima insimu sathola imbewu yakolo. Vukani, vukani! Ubani ozongisiza ngitshale lo kolo na? Sabuza isikhukhukazana esibomvu. Eh, hhayi mina, lasho ikati linyawuzela. Hhayi mina, yasho inja ngokukhulu ukuvilapha. Eh, hhayi mina, lasho igundane linswininiza libheke emlilweni. Kulungile, ngizozenzela mina, kwasho isikhukhukazana esibomvu. Sazenzela sodwa vo. Njalo ekuseni isikhukhukazana esibomvu sasiwuchelela ukolo, sisuse ukhula. Maduzane ukolo wakhula waba mude. Kwathi ukolo sewukhulile, isikhukhukazana esibomvu sabuza, Ubani ozongisiza ngivune lo kolo na? Eh, hhayi mina, lasho ikati linyawuzela. Hhayi mina, yasho inja ngokukhulu ukuvilapha. Eh, hhayi mina, lasho igundane linswininiza libheke emlilweni. Kulungile, ngizozenzela mina, kwasho isikhukhukazana esibomvu. Sazenzela sodwa vo. Kwathi sewuvuniwe wonke ukolo, isikhukhukazana esibomvu sabuza, Ubani ozongisiza ngihambise lo kolo kwisigayo ukuyogaywa ube yimpuphu na? Eh, hhayi mina, lasho ikati linyawuzela. Hhayi mina, yasho inja ngokukhulu ukuvilapha. Eh, hhayi mina, lasho igundane linswininiza libheke emlilweni. Kulungile, ngizozenzela mina, kwasho isikhukhukazana esibomvu. Sazenzela sodwa vo. Isikhukhukazana esibomvu sabuya kwisigayo siphethe isikhwama esincane esinempuphu enhle emhlophe. Ubani ozongisiza ngibhake isinkwa ngale mpuphu yakolo na? Sabuza isikhukhukazana esibomvu. Eh, hhayi mina, lasho ikati linyawuzela. Hhayi mina, yasho inja ngokukhulu ukuvilapha. Eh, Hhayi mina, lasho igundane linswininiza libheke emlilweni. Kulungile, ngizozenzela mina, kwasho isikhukhukazana esibomvu. Sazenzela sodwa vo. Sakhanyisa uhhavini, sase sithatha imvubelo, noshukela, namanzi sakuhlanganisa esitsheni esikhulu kanye nempuphu yakolo. Saxova, saxova, saxova. Wathi usushisa uhhavini, sathela inhlama esitsheni sokubhaka sayifaka kuhhavini. Maduzane iphunga elimnandi lagcwala kule ndlu encane. Ikati lasukuma lagijimela ekhishini. Inja yasukuma esidakini sayo yangena ekhishini. Igundane lona lagxumela phansi lagijimela ekhishini. Isikhukhukazana esibomvu sakhipha isinkwa esihle kuhhavini. Ubani ozongisiza ngidle lesi sinkwa na? Kwabuza isikhukhukazana esibomvu. Yimina! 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 Kodwa isikhukhukazana esibomvu saphendula sathi, Ngiwutshale ngedwa vo ukolo. Ngiwunisele ngedwa vo ukolo. Ngiwuvune ngedwa vo ukolo. Ngiwugayise ngedwa vo ukolo. Futhi ngisibhake ngedwa vo isinkwa. Ngakho-ke ngizosidla ngedwa vo isinkwa sami. Sazidlela sodwa vo. Emuva kwalokho kwathi uma kukhona umsebenzi ekumele wenziwe ekhaya, isikhukhukazana esibomvu sasizithola sinabasizi abathathu abakhuthele. Cosi cosi yaphela.